Riyazi, you better have a valid reason. For ungangifoneli sonke lesikhathi, awungicheki lutho nje. Lalela sis. This was Andre's new girlfriend. He has moved on when nami manje and the plus nani again. Sharp. I just promised you my time, and I'm giving it to you, babe. So why you being accusive? Your emotions running wild. If you don't calm down, I can't stay. Breathe in, breathe out. Let me speak now. What happened was a one-time thing. No bullshit, no lie. I swear I'll try to give you my everything. As it became lamalanga sibheka ku ngienjoy kakhulu ukuhlala nawe. Kanti ke nami ngijabulile ukuba nawe isikhathi eside ngilisamhlami ngobuhle bakho. Yeah. Angivume khona ukuthi kuqale ngiye ngaba novalo kodwa ke manje singi right. Honestly, what place Lerato and blind dates. Mamela, one thing about me, ngithanda ukuthi umuntu engihlekisana naye azi ukuthi ngicabangani ngaso sonke isikhathi. Kanjalo angeke kuze kube nama misunderstandings ku relationship yethu. Ngiyayithanda lento esizama ukuyakha mina nawe. Ngiyayithanda futhi nangale ndlela eza ngayo. I mean, umuntu right and you check all the boxes. Uyilento engiyifunayo nje emntini esilisa. Manje makunjalo nenkinga. Angifuni ukurasha into anything njengamanje. Ngingathanda ukuthi sithathe izinto slow. Thatha izinto slow. Usho ukuthini manje? Come on, BK, yazi ukuthi ngikhuluma ngesex. I mean, mina nawe senze okuningi manje. Sambile kuma dates. We kissed, shared hugs. It's quite obvious ukuthi inelandelayo sex. Le ngekho ready for yona njengamanje. Ungangiva kabi. Ngithanda ukuthi thola umuntu omusha, ngumfundi eqala, ngomazi, understand my intentions wabo. That's the only way ezongenza ngifeel safe and engangenza ngilale nomuntu wesilisa. Oh, bengakulindele yonke lokho. Angazi ngempela ukuthi ngiphendule ngithini. Ngizo understand abangabe ufuna ukwenza izinto between mina nawe. Lutho Thobi. Ngiyazi ukuthi usafuna ungazi nokungasisa kahle. Ngakho ke ngicabanga ukuthi ngikunike isikhathi sokuthi usifuna usithole. Uma usitholile ke bese uyabuya ngazisa. Uqinisekile? Yeah, qinisekile. Sure. 100%. Okay. Ngiyabonga understand. So, cabanga ukuthi samsofuna into yokudla. Ngijabulela la. Lerato right.
Lerato. Phethu andrulala nesinye isifebe. Ingifonelile intombazane. Angithi angihlukane naye, angihlukane nabo boyithu naye uAndre. Yo. Guess umjolo ke sami. Wayengakho kuhlabanga namhlanje. Ngiyacelebrate mina. Celebrate freedom yami. Indaba zeinhlungu nani. Hayi, ngizoyibona isikhathi kodwa nje namhlanje. Ngiyaxolisa ngalokho okwenzekile. Ngicabanga ukuthi mele kunikeze isikhashana. Ngizokubona kusasa. Hopefully uzobe usuzizwa ungconywana. Asingamangala ke bani. Bengayilindele konke le. Phela bengithi uzothatha ngale situation lokhu ngi-irritate ngayo. Ngaba foolish. Kodwa nginayo inhliziyo embi. Ulale kahle. Ah wait. Kanti why ungangijoin? Okay. Kodwa ke sidinga into strong. Iweek lento ephuzayo. Game on for me. Yeah, ish. Imtshelile kodwa ukuthi mangaba ayilungisa legiza kusasa. Uzasuka la ngelapha kwakhe ngifike ngigeze sinkini yakhe qeda ngisule ngephansi zakhe. I know, sir, bye. Go, but this is too much. Yo, oh, daddy, mina. Ayina mengumazi bana manje ngangolala. Malik, angivukulala ngedwa namhlanje.